When you're going to bury me, Niyoba nesono you will have a sin uma ningenangingcwaba ngebhokisi eli-expensive. If you can buy me an expensive coffin. Umzimba usukufile bakithi. The Why? Body is dead already, beloved. Bury me. Ngingcwabeni. No flowers. Angabikho amabloom. Angiwafuni. I don't want them. Niyangizwa njalo? Nathisisa. No speeches. Zingabikho nema-speech. A dog has got no speech. Inja ayina. I've lived like a dog. Ngiphilile njengenja. I've received no honor. Angizange ngihlonishwe. Awuzange ungizokhona isitiradi esibizwa ngegama lami. You have never heard of a street named after me. I'll die like a dog. Ngizokufa njengenja. Faka emgodini. Put in the hole. Niyoba nesono uma ningakwenzanga lokho. You would have sinned if you have not done what I have said. Wayemi la. He was standing here. Wawukhona MaMtembe. You were here, Mama Tembe. Wayemi la. He was standing here. Wakhala omunye umzalwane la kabuhlungu. And another brother cried here. Wathi hawu nikhala manje ngingakahambi. And you're saying you are crying whilst I'm still here. Phila iminyaka ibhansela ibonus lengiyidlayo manje. I am living on bonus years now. Jesus. Ngibekwe inkosi yami uba ngenze okuncane kusasele. Hawu uyakhala kanti ukhala ngisekhona. Ah, ungakhali ngisekhona ngoba kufuneka ungakhali mzukwane ngifile siyobonana khona sengiqedile kwami sekosala ngakuwe. I have done my part. Ukulalela abantu. Is yours. If you listen, Ukulalela abantu listening to other people abanehlukanisayo who will split you, abaqhekezi the murderers abalambilela who are hungry in here, esiswini in their stomach, abafuna udumo emhlabeni who want honor on earth, kodwa bengakwazi ukuphila impilo. Who cannot live Unyawo lwabo their foot alukwazi ukuhamba straight. Cannot walk They straight. can't walk straight. Abakwazi kuhamba straight. Emi la. He was standing here. Wathi edlula wayeselifihla elishiya kuye. When he moved on, he took the church and he hid it to the owner. Ngiyakhumbula amadoda ayesebenza nawo ayethembekile. I remember the men, trustworthy men who were working with him. Omatrosha babekhona. Oh, Babu Matroshe, who were there. Omakinane babekhona. Pastor Makinane, who was alive then. Omokapilo babekhona. Pastor Mukapilo, who were there. OJosiah Donda babekhona. Josiah Donda, they were there. Powerful men of God babekhona. Amadoda, powerful, they were there. Kodwa yeMatsila akalishiyanga nakweyodwa indoda la. Those men who were powerful, he never left it with among those men, not even one of them. Walifihla kuMoya oyiNgcwele. He hid it to the Holy Spirit. They walk like crabs. Bahamba njengononkala. Kodwa bafuna ukuhlakaza abantu. Kodwa but they want to Ule khuluma uManosha la. I remember him when he was speaking. Wayeme ngapha. He was standing here. Esuke eshiya ipulpiti la. He left the pulpit here. Evalelise ethi siyohlangana emazulwini. He was saying his last word, he said, "Siyawubonana khona." Invite the Eyobona emazulwini thina siyobonana khona thina siyobonana khona siyobonana emazulwini thina siyobonana khona khona siyobonana. Ngiyayazi leyo nto sekuseduze lapha ngiyakhona. Where I am going to is La near. mandla engimi ngawo. The power whereby I Ayikho stand, intanga yami enalamandla. there is no one of my age who has got Kodwa my inkosi strength. ingimisile. But the Lord has made me to stand. Lo fiko lwami usuku. My day will come. Seyo! Sobonana khona bakwethu. Qaphela ukuthi uhamba kanjani. Ngibekile into emhlabeni. Khona nakhona. Seyabonaka. Lungisa iy'nyawo zakho. Lokisa maoto a hao. Lungisa indlela yakho. Prepare your road, your way. Uhamba kanjani na? How do you walk? Ngiyibekile indlela. I have put the path before you, Ngayiphila indlela. and I have lived in this way. Nangizwa. Do you hear me? Ngiyibeke ngayiphila. Siwu-12 members ze-executive 12 We have 12 members in the executive. bathi sigijima sihluleke But we move around here and get tired. kodwa indoda eyodwa yakangcolosi yayigijima yodwa. But only one man, Manocha, he moved by himself, alone. Elibambe hayi ngamandla akhe. He held things together, not in his own power, Engalibambanga nangamadegree akhe. not even with his own degrees. Kodwa elibambe ngoHoly Spirit. He held it by the Holy Spirit. Eh ngizweni bangcwele. Hey, hear me, saints. Nabasihlekayo basahleka ubala. Those that are laughing, they are just laughing on their own. Nabathi lento yethu seyifile. They are saying this thing is dead. Bakhulumise. Ah, they are just speaking for nothing. Ngithi mina hamba obheka kulaba abafundi incwadi, hamba obheka incwadi eyodwa. Those who read books, just read one book. Ungibuyele nebandla eliselihlale more than 30 years. Bring me a church that has stayed for more than 30 years Ma Pentecostals. in the Pentecostals. Elahanjelwa umholi walo. The one whose leader is now gone, Elisemile. that is still standing. Bekumele sibonge le grace. We should thank God for that grace. Ningadlali ngalomusa. Don't play with this grace. Ningadlali ngalomusa. Don't play with this grace. Seyabonana ezulwini thina seyabona khona seyabona. Sihlushwa ukuthi lapha sinabantu aba ama conservative ngisho ezintweni zikaNkuluNkulu. Athi uNkulunkulu mayishintsha strategy sokusebenza, bathi hayi, ubabhenga zange kwenze lokho. Bedlala ngoba bhengo beselele emangcwabeni, bemenza umuntu ongakho progressive. Hey, besiholwa indoda eprogressive la thina. Ubesishiya kakhulu, yize sibe siyimodern, ubesishiya nge light abenayo, i-revelation abenayo was far advanced kangangoba abaningi bethu abamzwanga nokuthi uthini. Uthi uJoshua manje qondani emanzini, bese ke nivula isikhala phakathi kwenu nabantu. Amen. Nivuleni isikhala phakathi kwenu nabantu ukuze bonakale labathwele uNkulunkulu behamba phambili. Laba abalandelayo babone ukuthi inyawo ishonaphi. Manima bazokwazi kuma, kungabi isidididi nje. Niyawuthi ma inyawo zenu nifake imbadada zenu, ningayikhululi ma inzwane zenu zithinta amanzi, ngoba nithwele uNkulunkulu, nithwele ipresence kaNkulunkulu. Amanzi azozibonela ukuthi azokwenze njani. Awasashaywa manje, awasashaywa. Isikhathi sokushaya amanzi sidlulile. Nina nagcina kushaya amanzi, awasashaywa, sesiqonda kuwo ngenzwane. Fikile iJoshua generation. Amen. Ifikile iJoshua generation engenzi njengoba kwakwenza bani. Ngeke bakithi senze njengoba kwenza uBabhengu, futhi asifuni nokumlingisa, sifuna ukwenza njengoba irevelation namhlanje ikhuluma. Haleluya. Inyawo zakho. Lokisa maoto a hao. Lungisa indlela yakho. Prepare your road, your way. Uhamba kanjani na? How do you walk? Ngiyibekile indlela. I have put the path before you, Ngayiphila indlela. and I have lived in this way. Nemiso Do you hear me? ngiyibeke ngayiphila. I have put the road and I have lived according to it. Ngihlala nabantwana I lived with children, bebancane, small children, bengakahlosi. Who had no aims yet. Namba oros, namba. Yes, Namba abantwana. Here they are. Hlale nabo abancane. I lived with them when they were young. Ngabasiza bafunda. I helped them to learn. Abalwazi unyawo lwami solufuna enye into kubo. They do not know my foot looking for something else from them. Bayazi lona. They don't know. Hlale nomama uJesi besebasha, nampaya. There is Mom Chesi. I lived with her when she was still young. Bangibuka inyawo zami eBhayi They looked at my feet in Port Elizabeth. nomlomo wami. And my mouth. Ngakhuluma izwi likaNkulunkulu. I spoke the word of God. Ngaliphila phambi kwabantu. Lived it before the people. Ngahlonipha isizwe samaXhosa. Respected the Xhosa nation. Ukuthi njengoba isizwe siyangilandela, If the nation follows me, ngingafunyanwa amanyaleni. I must not be found in disgrace. Abantu masebephambuka endleleni, When people get off the road, abazizwa, they do not feel themselves. Bakhohlisa abanye abantu. Eyakhe ifamily. His family. Wancama ukuthi ihlupheke ibe ngabantu abanganagama. He preferred that his family to suffer instead of them having big names, Kodwa kwakhiwe lo msebenzi. so that this work could be built. Ningadlali ngawo. Don't play with this work. Ningamonelani. Don't be jealous on each other about this work. Ngabi nejealous ngento ekuphuthuma. Don't be jealous about the gift that is on Putuma. Ngoba isipho saphuthuma esakhe. Because this gift that was bestowed upon him, it belongs only to him. Ningahlukumezani. Don't hurt each other. Naphansi lapha kuma-RCC. Even in your RCCs, Ningashintshi abantu ngokulayana. don't change people because you are trying to discipline Akusumsebenzi them in a way. wenu lo. This is not your work. Umsebenzi kaSimakade lo. This is the work belonging to the Ancient of Days. Lo khuluma nami, lo khuluma nami, The lo one who is khuluma- speaking to me, uthi masiprepare ibandla he says, "Let us prepare the church for the 2020 for 2020." year 2020. For the year 2020. Khona izinto ezizohlasela There are la. things that are going to attack you Khona here. abanye ongathi bahamba nathi kanti abahambi There are things nathi. that are hungry. Khona izinto ezizohlasela There are la. some things that are going to attack here. Kuzovuka abantu ebekade sibathemba. The people that we trusted, they are going to rise against us. Bazovuka against lo msebenzi They will lo. Rise against this work. Ngoba imali, Because money, imali, money, imali money iwulimazile lo msebenzi lo. Money has damaged this work. You will not be able to lead this church Awungeke ukwazi ukuhola leli bandla unless. you have it inside. Ngaphandle kokuba ibe ngaphakathi lento. You'll never be able Awungeke uzukwazi. Because the people know Ngoba abantu bayazi the real thing, into eqiniso. The Holy Spirit. Moya engcwele. When the Holy Spirit leaves you, Uma umoya engcwele you ukushiya become a dry denomination uba niba yisonto like other elomile, denominations. Njengamanye amasonto. What is the difference then? Yini umahluko? You become just a church Bese niba yisonto nje or a source of livelihood. That's where we get money from. Noma kube indawo sithola imali ukuthi sikwazi ukuphila kuyo. Ubaba ubheka into akhale engayiboni lapha into akhale engasayiboni lapha ukusebenza kaNkulunkulu lapha ekhale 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 ekhala literally esitshele ngo-85 kanti uzohamba ngo-October ngoJuly sasinaye eLamontville sihlangane naye sixoxa naye silungisa into zomsebenzi wasitshela ukuthi usethemba uNkulunkulu ukuthi lezi zinto angakwazanga uzenza uNkulunkulu ayikhulume naye uzozenza usezovusa abantu uNkulunkulu mhlawumbe ngomnye wabo nje who knows mhlawumbe ngomnye wabo nje who knows because God is no respecter of person mhlawumbe ngomnye wabo labantu abazobuyisela le nkonzo yethu kwizinga ebeyihlonishwa ngalo abantu bebeza kithi namhlanje bayaphuma. Glory to God. Kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma ngobaba uthi uzozenza akazenzanga. We are waiting. We are waiting upon the Lord. Ukuthi aphi lamadodana? Aphi lamantombazane? Aphi lamadoda? Aphi lamakhosikazi? Azoba ilolu hlobo lwamakhosikazi azozala lento. Abazozala lento engasabonakala. Ngiyambonga umholi wethu la ekhaya. I'm grateful to our leader here at home. Wathi noma ehamba emhlabeni When he departed on earth, wathi angishiyi muntu. He said, "I don't leave anyone. Angilibeki mntwini le. I'm not putting this church in anybody's hands, Kodwa ngilibeka kumoya oyingcwele. But I leave it in the hands of the Holy Spirit." Nawufuna ukulilida If you want to lead it ngentando yakhe by his own will, mntakaHleta Brother Hleta, yekela iziluleko zabanye abantu hamba uye la lafihlwa khona. Leave aside other people's advices. Go to where it is hidden. Indoda enkulu yakhuluma la uma ngabe lafihlwe emathuneni ngabe sesifikile. The great man, if this was hidden in the graves, we would have arrived already there. Futhi uma ngabe lafihlwe emathuneni ngabe selidabuke kaningi ngalo. If it was in the grave, hidden in the graves, oh, it would be divided in many ways. Iyona kuphela imovement It is the only movement kamoya of the whole emva kokuhamba komholi wayo after its leader has departed ihlala isikhathi esingaka that could stay for such a long time inganyakazi. And it is not shaking. Into eyenza singanyakazi What makes singanyakaziswa us not to be shaken and not to shake? asibekwanga ezandleni zabantu. We have not been placed in the hands of human beings. Sabekwa kumoya We were oyingcwele. Placed into the hands of the Holy Spirit. Labekwa kumnikazi walo. It was placed to the very owner. Sengitshela nabanye ke abasafuna ukulilida I am le telling those ones who want to lead it. Ungalifuni ey'nkukhwini nasey'mbuzini. Don't look for it from chickens and goats. Awufuna ukulida leli If you want to lead this one, liphinde ligcwale njengoba ligcwele engasekho umholi walo. And yet it becomes full as it is full now, and yet the leader is not there. Kuyimiracle kona lokho nje That is a miracle on its own. Ukuthi angasekho umholi walo mavimbela. And the leader, its own leader, Kodwa gone kuphinde already. kugcwale. igcwele kangaka. But you can still see the house full into capacity. Bayazama. They are trying. Kodwa nalabo abazamayo Even those who are trying, kufanele sibatshele. yeah, we should tell them Ngeke balunge. they will never make it Ngoba lafihlwa kumnikazi because it walo. was hidden to the owner.